Umbuzo omkhulu uthi ingabe uhlelo lokucisha konga ugesi luzoba nomthelelo ongakanani emnothweni wakulelizwe osazama ukuvuka emva kokubheduka kwe-COVID-19 kanye nodungunyane lwangoNtulikazi. Ukuphendula lo mbuzo sicele usomnotho we-Inkunzi World Group Owen Nkomo. Mhlonishwa, sikwamukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa. Angibonge mfowethu, ngibonge nakubabukela emakhaya. Sizohlala odabeni ungakanani umthelela ozoba khona wokucisha konga ugesi emnothweni wakulelizwe othwele kanzima kulandela ukubheduka kwe-COVID-19 nodungunyane lwangoNtulikazi. Mningi kakhulu wona mfowethu umthelela ozoba khona ngenxa yokucishwa kwegesi lokho esiphakathi kwakho lokho esikubiza ngesingisi sithi ke i-load shedding mntakababa. Njengoba sazi ukuthi izwe lethu beliphakathi kwenzika mnotho before kuqala i-COVID sekuphinde kwenza leso simo saba worse ngoba uma ungekho ugesi wena mfowethu kuningi okumayela ku-economy mase sikhuluma ngezokukhiqiza. Kubalekile ukuthi izwe lisheshe lithole isixazululo ngoba ngalokho singaqala ukubona ama-investors esebaleka. Uma ngaphawula nje ukuthi i-South Africa ngokwe-GDP siku 301 billion US dollars sokuthi for zonke izinsuku la kunqanyelwa khona ugesi cishe silahlekelwa $1 billion ngosuku mangenza nje ngokulinganisa wena mntakababa. Sibonga kakhulu baba Nkomo ngesikhathi sakho. Lo besikhuluma naye ke mbukeli ubaba Nkomo, sikhuluma ngodaba lohlelo lokucisha konga ugesi olungene esigabeni sesine isonto lonke namhlanje. Sibonge kakhulu umhlonishwa ngesikhathi sakho. Sethembe sokwazi ukusebenzisana ngesikhathi esizayo.